nigcina nje ngokudala utshwala. Mina sengivotile. Sengivotile because I'm international like that. 27 April, bekuvotwa phesheya. Bengiphesheya ngavota eLondon, North East London. But these elections are the most confusing. Asazi votela ba. Mina ngwane abavotela bonke. So ozowina nje azihlulile. Oh manje uyabuka ukuthi ngivotela uMayimani. For what? No, ukuthi mengivotela uMlungu, ngivotela uMlungu wangempela. And mina ayikho into engichazayo ngomalema ngiyayizwa indaba yeland. Bring back the land. Mina ngashada uMlungu kudala. My land has been sexually transmitted. Votela mara kuyazama kodwa uRamaphosa. Uyishilo indaba yethuma mina ushayisula mina manje basula amafinyila. Ngizime kodwa angakazoyenza le door to door afike kwami. Ngibona mengqoqoza manje ngodlala etoilet konke engifuna ukuyibona. Angithi uyasulana yena. Ngoba bafike basho manje ukuthi hayi thuma mina mase bewinile bathi vukuzenze. So these are the most difficult elections, guys. And the hardest thing ukuthi nabo abas encourage ukuthi sibavotele. Mina ngikhumbula nje ngisakhula kunezinto ezazingichaza. Ubone nje ukuthi hayi mase ngimdala ngifuna ukushada nephoyisa. Angicabangi ukome iphoyisa manje. And it's not just because they are broke. Angiwathandi amadoda ayiduze. Amaphoyisa manje yazi ukuthi before banika umholo kufanele baforce ukuthi abaphuze hairbags. Njola nawe. And kunzima eSouth Africa. Kunzima because siphoselelwa izinto ezinganasidingo. uRamaphosa, one of the things ayenza before abe president wathi ushintshe ama-condom. Wasenzela ama-condoms that come in flavors. Strawberry and raspberry. Umuntu othanda strawberry ne raspberry uyawa afford ama-condom. Mefuna ukwenza ama-condom mahala for abantu abahluphekile. Bayenza ama-flavor bazowa enjoy. We need no rocks flavored condom. We need chicken feet flavored condoms. Polony flavored condoms. And tinned fish. Izona zinto esikhule ngazo thina lezi ukudla kwethu esikuthandayo.